kanye nomfundisi wenkosi osiphathele uhlelo kanye nomshumayeli umfowethu uMatiya kade ngethula la oza kwethu deputy mayor nosomlomo ngikhuleke ebukhosini bakithi badeje okumele induna kwalenkosi nesiponda. Ngiyafisa ukubingelela nonke oza kwethu bakumazeni sihlalo wenkatha nobhala wakho dadewethu owaMtolo nizothi yini bakithi. Ngiyafisa no-acknowledge kwi-administration yethu u-MM Baba Ndosi Magaya. Ngiwaredi o-director angibaboni. Ngaphandle kwa-director okhona udadewethu uDanisa, u-COO owakwethu Mashobane. Ngiyayithanda ukuthi uma sihlangene nomphakathi sazi ukuthi siphelele njengoba amakhansela siphelele nje ukuze sonke siyilalele into ekhulunywa umphakathi siphume lapha mabesithuma sambe siyokwenza lokho abasebesithuma khona. Uma ke kukhona abangekho kuyaye kungikhathaze. Ngingacela nje Ndosi, cishe ngathi Ndosi ifika nawe lento ngoba yaze yenzeke. Magaya asikaze siyibone ukuthi o-director bangabiki ubaxoshile Magaya, kodwa ke siyacela nisicelele bona ukuthi kuye kube kuhle babe khona ngoba sonke la sizisebenzi zomphakathi. Ukusebenza kwethu sonke kusho ukunikezelana ama-roles and responsibilities. So kuyasilekelela ukuthi sonke sibe khona ukuze mangabe sesiyibeka into ebeka umphakathi singaqali phansi ngokutoliyela isiZulu ekubeni isiZulu yasazi. So yilokho engiphawulakho bethuke bonke oza kwethu amakhansela. Ngiyafisa nami uku-acknowledge bonke oza kwethu. Ngiyafisa uku-acknowledge ama-stakeholders ethu onke. SAPS osilekelele ngezokuphepha, zihola udadewethu uMantshangase, mazi uMantshangase ke ngangakabi ngaka. Leyatokazi angazi noma nami ngangingaka naye ngesikhathi engaka yini, kodwa nje ngiyazi kakhulu iwubambile lomsebenzi. Wangibambela umfana ngelinye ilanga sekugoqwe izandla ukuthi kodwa ubani uzomhubha lo mfana mbamba ngendlela agijima. Wavele umfana kwaPutsha, uMantshangase wabuya naye. Leyatokazi leya ungayithathi kancane, ngiyayazi phela ufana nawe. Hayi ukuthi angakwazi-ke wena futhi ngizokwazi. Ngiyafisa ukubingelela bonke ama-stakeholders akhona la. Ngibingelele bonke obaba abakhona. Sanibonani bobaba banumzane. Sanibonani bobaba. Akhona wakhansela bazwile abathathu. Bazwile khabazela abathathu obaba. Ngibingelele nabo mama sanibonani zalabantu. Ngizwe base-180 kuphela. Ukuthi abanye abekho abazala abanye. Angazi noma bakho wedwa emsizana noma mhlawumbe kanjani. Sanibonani bomama, sanibonani. Sekungconywana kule class kuyacaca ukuthi u-2 nge-1 umama. Sanibonani wey'nsizwa. Zikhona iy'nsizwa. Hayi cha, ngibonile impilo lapha eyodwa lapha. Sanibonani wey'ntombi.
intombi ngoba uyabona 5 emawadini lawana. Ngiyafisa nokubingelela abafowethu bemida abacosheli beyindaba ngokuhlukahlukana kwabo imikhakha yonke. Ngiyabingelela nani nonke. Ngicela ukwenza i-disclaimer ukuthi ukukhuluma kwami namhlanje akuzukuba kude, kuzokuba kufushane. Why kufushane? Inhloso ye-IDP esize ngayo namhlanje siwumkhandlu wase-Big 5 Hlabisa. U-IDP kumele ukuthi Integrated Development Plan ngesilungu uhambisana-ke ne-budget. I-budget-ke uhlahlomali. Kuney'nyosi ezinhluphayo, angazi noma bakamkhize lapho noma bakasezane noma udladla ngoba for sure abangomesa abajwayele ukubangusile. Sengabe nje ngiyaqala-ke nje. Ngiyacela bafowethu nodadewethu angizukhuluma isikhathi eside, ningiboleke indlebe ngizobuya ngikubuyisele indlebe zenu. Ngizochaza ngikhulume ngalomsebenzi obekwe phambi kwethu. Ngikhuluma nge-IDP kanye ne-budget. I-IDP esikhuluma ngayo ikule stage ebizwa nge-draft stage. Yini yona leyo? Uhlaka. Kusho ukuthi ngamanye amazwi sizoyihlahla sonke la. One, engizokwenza la ngizothulela umbiko ukuthi izimali zethu zimi kanjani kulonyaka. Nginethulela ukuthi ama-project ahamba kanjani, uma zikhona iy'nselela iziphi, futhi ama-project going forward imaphi. Bese kuthi okwakho ukuba nisilekelele ukusinikeza ama-ideas, nisilekelele ukusho imbono yenu, nisilekelele ukusiphathisa ukuthi ngonyaka ozayo nifisa kwenziwe ini ewadini ohlala kulona. Ngoba njengoba sila sizoreporta ngezinto ezenzeke ngonyaka odlule, sizoreporta nge-success, ama-challenges nange-progress esiyenzekile so far. Lezo zinto-ke zisho ukuthi sonke kumele silalele, sibambane, sibonisane ukuthi emawadini esisuka kuwona silindele kuba kwenziwe ini, kwenzeke ini kanjani. Bese siyayithatha nembono ukuthi hayi thina njengabantu abasha besingafisa umasipala usenzele 1 2 3. Hayi thina njengey'ntombi besingafisa ukuba umasipala usibhekele amadoda. Sengenzeni manje? Ayithuthi iphakame. Kodwa bengenza isibonelo. Right, bayibhekela nini? Njengey'nsizwa bese ningafisa nisibhekele iy'ntombi. Okay. La sikhuluma ngento ebizwa nge-IDP ne-budget. Yini IDP? Yini budget? I-IDP ngoba sonke sisuka emakhaya ucishe kufane nenkukhu yeqanda. Angithi siyayazi inkukhu? Siyayazi iqanda? Okay, kuhle sikhuluma abantu abalaziyo. Iqanda liphuma yini okudala inkukhu neqanda? Athi yini ngapha? Iqanda. Okay,
iqanda liphuma inkukhu iphuma kanti yini ke ndala kuloku ayikho draw it. Okay, now nansi ke le ukuze ube nebudget kumele ube nani ne-IDP. Ukuze ube ne-IDP kumele ube nani ne-budget. Lezi zinto ungacishe ufanise nayo inkukhu nekhaya ngoba kuyahambisana, it works hand in glove. Yingakho kubalulekile ukuthi we-understand the-budget, we-understand the-budget ne-IDP, uphinde wa-understand nama-processes. Yikho lokho kwenza ukuthi-ke kucishe kufane inkukhu nekhaya. Now, ngiyafisa ukuqala la. Ngifisa ukuqala ngento ethi nganza kwethu lento kadishiwo ukuhlonishwa ukhansela ukhabazela ingithintile mina enhlizweni yami. Uma kungukuthi abantu bamakhosi babulalana njengezilwane, ukufa nokulimazana noma ngabe kwenziwa ubani akwemukelekile. Asigweme lokhu, siluxoshe udlame ngoba alifuneki noma kodala ubani eludala ngaziphi izathu. Udlame emphakathini kalufuneki, ukulwa, ukubulalana akufuneki emphakathini. Kufana nodaba lokuthi sisiyofika ekhaya emndenini, umuntu owubaba oyibhubesi ekhaya akafuneki. Amabhubesi ahlala esiqewini. Ufuneka uma kufika ubaba ekhaya sonke sithi-ke nangu umuntu ozosikhosela, ozoba umvikeli wethu. Kodwa kungabe ukuthi siyambona engene esangweni umuntu afisa ukuphambana naye. Lokho kudalwa udlame nasemndenini, asilufuni, alufuneki noma ngabe lenziwa ubani, elenzwa nini, elenze phila, elenze dakiwe, kodwa kalufuneki. Iy'ngane kumele siyivikele, abantu besifazane kumele sibavikele. Yithi thina bobaba, thina bobhuti okumele sivikele imindeni yethu. Ngakho-ke nawe mndeni vikeleka. Ngiyafisa ukuthi-ke siyiqonde lena, siyixwaye futhi kakhulu. Njengoba sibheke kwiy'khathini ey'bhizi kaKhisimusi, siyafisa ukuxwayisa abantu abasha ikakhulukazi. Bantu abasha asixabene nophuzo oludakwayo. Akurongo ukuphuza. Okurongo ukudakwa ungazazi nanokuthi ubani. Ikhona okurongo lokho. Ugcine uyovuka emzini ongakaze ucabanga ukuthi uvuka khona. Ngenxa akwazi ufike kanjani. Ikakhulukazi iy'ngane zethu, odadewethu, abafayi bethu. Asikhuthaze ukuthi abadala kakhulu abesilisa. Kodwa muva nje sesinothisile ukuthi ngathi abesifazane bahamba ngo-160 ngenkathi abesilisa behamba ngo-100 emgwaqeni. Siyanxusa ukuba asiyixwaye lena, siyiqaphele, phuza uyibheke nawe. Ngoba akuvumelekile ukuphuza kuze kweqe. Ngoba egcineni phela silindele ukuthi kube khona abantu abakhulekayo esangweni. Bezocela isihlobo esihle. Bosicela kanjani isihlobo esihle? Uma wena ufika ngo-7 ntambama uyobuya ngo-7 the next day. So siyayicela leyo ngane zakwethu
nasemgwaqeni siyacela ukuba siphephe ngoba sesibhekele izikhathi ezibhizi. Uyabona-ke njengoba ngikhuluma bathi ngiyakuzwa yini? Uyangizwa wena? Usibusise. Asixabele namuntu siyaxwayisana. Ukube ngangilala ethaveni ngivuka ethaveni ngibona ukuthi wona umuzi ngabe nginawo yini mina. Yona le mizwa yoyisho nonyoko ngabe ikhona ukuba lenza njengoba nenza na. The answer is no. Ngakho-ke siyaxwayisa ngakuzawethu ukuba silekelelane, sibakhe ubuntu, sikwazi ukuya phambili. Ngiyafisa ukuxwayisa ngiyanihlebela nje ukuthi imigwaqo eminingi izobe inama roadblocks. Kuzobe kuvalele ukuthi kugadwa wena oqhamuka udakiwe bese uyashayela. Kugadwe wena uzoba nemoto engeke esimeni sokuba semgwaqeni. Kugadwe wena oqhamuka nezinto ezingeke emthethweni. Ilapho-ke ngolalo ubaliwe. Amaphoyisa omgwaqo namaphoyisa SAPS azobe evimbile indawo eziningi. Kusho ukuthini lokho ukuze wena ungalalo ubaliwe na? Kusho ukuthi lungisa indaba yakho noJesu. Imoto yakho uma ingeke esimeni esihle kalamanje ilungise. Hlukana phela nezinto owaziyo ukuthi zizokwenza ulale ubaliwe. Amaphoyisa omgwaqo namaphoyisa onke sizokwenza ukuthi siwacela ukuthi angabi nalo uzwelo nawe uma udakiwe noma uphula umthetho. Cabanga nje usiyodlela ukhisimusi endaweni enjena. Elinyishwa imantshi ziba semaholidini. Uma kwenzeka wangena lapha siyobona ngoJanuwari. Imantshi oyibona ngoJanuwari. Ngakho-ke siyanixwayisa ngane zakwethu siqaphele kakhulu izimo ifuzeleze. Nansi indaba engiyokhuluma ngayo. Sinama-tuck shop la endaweni zethu. Ungqongqoshe uhlabisa izwele ukuthi kunomthetho oshayiwe othi onke ama-tuck shop kumele aqale phansi manje arejiste. Akuvumelekile ukuthi uma une-tuck shop lezi itolo zithina esesingasenazo esengaba ezo my friend. Lezo itolo lezo all my friend bapheka phakathi, bageza phakathi, bahlala phakathi, yonke into yenziwa khona la. Amawindi amancane, amawindi ahlala evaliwe, hlala kunamakhethini. Kwazibona ukuthi uma ufuna ukuya lapha uhamba kanjani, khona indawo ungazi ukuthi uya kanjani kuzona. Umthetho ushayiwe noma usesivivini. Ushayiwe umthetho, asiqale manje sizihlele ukuthi wena onesitolo, wena one-tuck shop, wena onespaza uzoqala phansi uregister kabusha. Kwenzela ukuthi njengoba iy'tolo sesayinikezwe my friend, naye my friend uma ngusenadayiselana unalo ilungelo lokubhala agcwalise ifomu. Uma-ke uzoba sekuthenithi my friend ulapha nje usemthethweni ukufika kwakho na. Uma kungekho emthethweni nawo amaphoyisa azosilekelela ukumphelezela bamkhombisa indlela. Ngoba eSouth Africa sikhala ngokuthi nanokuthi imisebenzi kayikho. Imisebenzi eminye eminingi okufanele ngabe uhona kuwona isibonelo u200 bayafika lapha bahole nge-50 akanake. So izimo lezi inhloso yalo mthetho sivivinyo ukuyilungisa. Kuthiwa wonke umuntu onale-tuck shop oney'tolo uma kunjalo
engarejistile uma ngenjalo futhi uma waqamba amanga impilo yakho yonke ngeke uphinde uvumele ube ne-tuck shop. Kufanele kube nohla ubhale ukuthi wena la yilokhu nalokhu okudayisayo. Uma sekufikwa okunye kungavelile la usuqamba amanga uzosunika isexwayiso. The next thing iyavala i-tuck shop yakho nesitolo sakho for good. So lezi zinto lezi siyixoxa kahle ngoba sikhuluma ngomthetho sivivile. Sooner or later unyaka uqala uzobe usumthetho lapho amaphoyisa azobe engasenawo umusa ngalezi zinto. Okugcina, before siye kukhisimusi ngizoyiphaka impi yokuvakashela ama-tuck shop. Ngibatshele my friend abakhwenyana sizoyiphaka impi sivakashele zonke iy'tolo lezi angeke sikumele ukuthi kube ney'ngane ey'fakho la ngenxa yamakhekhe nama-shapes anjani. Angeke sikumele lokho. Akekho umzali ozala ingane afisa ibulawa ngamakhekhe, ibulawa ngama-chips. Nani bazali xwayani ukuthenga lezi zinto ey'ngacacile ngithi ngishibhile ey'tolo my friend. Lapho bazali yekani nani ukuthenga ama-chips ashibhile bese niwadayisela iy'ngane ey'koleni. Nawe uzoboshwa. Ziningi iy'ngane ey'fileko, ziningi iy'ngane ey'gulakho ngalento esikhuluma ngayo. Inhloso uku-adressa lesi simo kulo mthetho esikhuluma ngayo. Ngakho-ke sonke asixwaye musa ukuthenga into uma ngabe into uthi uyishibhile ubobe uyisole uyibuze nawe hawu ishibhiswe yini lento, yashibha kangaka ukudlula ezinye kwenze njani. Yabona amathini nanoma ngabe yini okunye zibuze ukuthi yini imbangela yokushibha na. So siyaxwayisana ngaza kwethu asiyiqaphele lento sizohloma sihlaseleke kuzo zonke iy'ndawo before nje siye emaholidini kaDisemba ngoba sifuna ukuvimba lo mkhuba wabantu bakithi. Nawe sihlelele ase-tuck shop yangakini uma ubona ukhona ukushaya amanzi, ncinza ukhansela, ncinza induna, ncinza ubuholi, siye lapho. Kungabi wena obacinzakho my friend ukuthi fihlani bayeza. Ngiyangizwa ilapha indaba sizokhuluma nge-service delivery. Ngiyafisa ukunihlelela ukuthi okay la i-progress so far ngama-project esilawo njengokufakhlabisa. Sizokhuluma ngalama wadi Ward 5 idolobha, Ward 6 kweLamsezane, Ward 7 kwaVeli Mkhize, Ward 8 kwaMshumayeli uDladla, Ward 9 kwaMfundisi uGobese, Ward 10 kwaSelomfele Magezana. Sizokhuluma ngezinto ezithinta amawadi lawo. Yithi-ke nama project ngiyajabula okokuqala ukuthi ihholo laseManzanyama selaphela salihandover futhi. Saspenda imali enhle enkulu ehlawumbisela ku-4.6 million senza lo msebenzi. Ihholo laseMantsiya Ward 10 siyajabula ukuthi selaphela. I-success leyo-ke enhle kakhulu. We spend imali ehlawumbisela ku-4 million senza leliyawo. Kune project
Inkosi Nkanyiso in a sport field sispende imali enkulu lapha ehlawumbisela ku-8 million kwakhiwa la sport field asikapheli-ke ngoba sifuna ukwenza additional funding ukuze lo msebenzi sifuna ukushiya nayo Inkosi Nkanyiso e-19 kuyi-ground eliphelile lesisimeni sokudlala. Njengamanje ukhona umsebenzi owenziwe ngalo sasinawo ama-combo court, sinawo i-ground yokudlala, sinawo ama-grandstand, kodwa siyafuna ukuqhubekela phambili ukwenza nokunye okuningi kulela ground yethu. Abase-19 angithi ngikhuluma njalo ngama-project eniwaziyo ngoba nihlala kuwona. Uma ngiqamba manganisho ukuthi hhayi asiyazi Inkosi Nkanyiso thina futhi asikaze siyibone ikhanda ningitshela ngithi mhlawumbe ngilele ngiyaphupha nje. Na Inkosi Nkanyiso isazoqhubeka-ke ngoba umsebenzi lowana omuhle oqhubeka kahle kakhulu. Njengamanje ngiyajabula ukuthi ey'nyangeni ezimbalwa ezedlule ezingeqile kwey'ntathu besilaphaya kwesikaMshumayeli udlala siyohlaba isoyi lomgwaqo lomgwaqo mkamadeni sibowahamba khona. Kuyangijabulisa sispende imali kulowo mgwaqo ehlawumbisela ku4 million, to be exact is 4.3 million kulowo mgwaqo lowa. Kuyajabulisa-ke ukuthi kune-success kulowo mgwaqo leya mkamadeni. Siyacela ukuba nihambe kuwona nani nonke. Sekutheni manje? Sekwenzekile. Okay. Ngiyafisa ukunikela ukuthi ama-project esiwahlelisile njengamanje esiwahlelako ukuthi azokwenziwa ilawa alandelayo. uMayisa Gravel Road le phezulu kwaMayisa oseku-19 khona. Siyalazi ukuthi abantu bakhona balokhu bekhale njalo ngogesi. Safaka iy'ntambo, safaka negxobo laphaya. Inkinga u-Eskom uthi-ke i-network ayikho laphaya, kodwa udaba siyalisebenza asibakhohliwe abantu balapha. Noma ufuna ukuya khona-ke indlu kayiheyi imvula mayinile ikakhulukazi. Ngakho-ke siyayibuka into yokwenza lo mgwaqo. Bese kuba ihholo khona lapha eNkosi Nkanyiso. Ngiyakhumbula laliy'mbuzi ney'nkomo. Siyafisa ukukhanda ihholo lapha kuleyo ndawo eNkosi Nkanyiso. Bayayazi abantu bendawo kanye ne-sport field iproject elikhuluma ngayo kuseyiqedele. Kunomgwaqo obizwa owethiwa ubaba uMsezane kuthiwa Amanzi Entombazane Gravel Road. Akasekho noMsezane. Angazi-ke mina ngangingekho wethiwa futhi le ntombazane yawachithelana amanzi angazi. Kodwa-ke ngokweplani ukuba siwenze lowo mgwaqo lowo-ke kulolu hlelo esiqhamuka nalo. Bese kuthi laphaya e-Ward 8 kade ngikhuluma ngomgwaqo manje siyakweleta ihholo laphaya, ihholo lawoNompondo ngokwey'nhlelo zethu ukuba lakheke maduzane kule financial year uma ngokuthi siyavumelana ngalokho. Mhlawumbe singake siphumule udlala nathi. Angithi njalo. Singake siphumule udlala. Udlala kuyasilupha. Ngenxa yokuthi u-Ward 8 akanalo ihholo. Emganweni kwaku-Ward 8 kudala yashintsha imingcele kwaba u-Ward 7. Sashintsha senza la eNgodini. Sazokhanda leli hholo sathi laseNgodini. Yashintsha imingcele yakosa ku-Ward 7. Wavele wasala nje uMgabadeli enje ngoba enje.
So ingakho-ke sithi kulokhu siyakufaka kwi-program yethu ukuba sikhande ihholo laphaya engodini e-Ward 8 okuNompondo Community Hall. Ehluhluwe edolobheni umgwaqo obizwa nge-St. Lucia Road lapha ngemuva ko-Boxer Spa. Nibonile ukuthi kwenzekani abake baye edolobheni. Sifuna ukuqeda isimo samanzi permanently, forever and for good. Amanzi asuka phezulu egaraji adlule ko-Boxer Spa avele angene kuleya mizi phakathi lelelapha. Adlula ahambe ngomgwaqo ayotheleka phansi kwi-Home Affairs endala, ayotheleka ko-Shoprite lapha ezansi. Sibhizile siyayiqeda leya nto neyiphinde ibe khona. Siyaxoxa-ke nanokuthi even nalapha phansi eBhutsha ngiyabona ukuthi kumaqoqoqo njengehholo esikwakha laphaya uhambe njalo ukuze kuyofika lapha lezi zinto ley'ngapha ko-lifestyle nabi-space yonke leya ndawo leyana sisey'nhlelweni zokuba siyilungise uma konke imali isivumela kamakasha. Ngingalihlebela nje ukuthi edolobheni lethu lasehluhluwe iproject enye esele ile lapha i-DLTC. I-DLTC leduze kwamasipala esakhiwo esihle esikhulu. Inhloso wokuthi bonke abafuna ukuthatha iy'ncwadi zokushayela bakwazi ukwenza lapha. Ngithi njengamanje uyakwazi ukwenza i-learners, uyakwazi ukuvuselela ama-license nokunye, kodwa awukwazi ukuyothesta lapha. Building lesasakhiwo u-phase 2 waleyo project. Maduzane sizokhanda u-phase 3 ukuthi udaba lokuthesta kwemoto from A luze luyofika ku-Z, noma uma ufuna ukuphasisa imoto yakho ukwazi ukwenza konke laphaya. So leya project leyana ibekele lokho. Senganihlebela nje ukuthi laphaya emuva eSpa leya ndawana leyana ave besihlupha obhuti nomama uma sebeqinekile kulula nje ukuphakamisa layisenini bese kuthiwa ubaba kulula nje ukuqondisa nje umuntu wakhona akabesaba nomusa. Uma yekubona uza lapho uvela abheke eceleni labamba phesente apretend as if akakuboni. Nganihlebela ukuthi laphayana maduzane impela amathuba okuthi kushawuke isimo silikhona i-toilet maningi. Ngenxa yokuthi lela toilet asizukunikhanda endaweni, kodwa kukhona lapho elikhandwa khona lizoqhamuka selizobekwa nje ukuze kusheshe. Siyonxusa-ke ukuba obaba nobhuti basize. Banomkhuba-ke engiwaziyo nabo, ngizonihlebela nje ngosisi. Ngivele ngibeke i-toilet umuntu wakhona vela ngemva kwabo. Bese uvele ungasazi ukuthi kwenzekani. Kodwa-ke siyayi-addressa-ke inkinga yalaphaya maduzane izokwazi ukuthi silekeleleke ngayo laphaya edolobheni. Sinenkinga yama-street lights. Ama-lights labakhanyisa ebusuku bayayitshontsha iy'ntambo, abanye babashayisa ngemoto bese kwenza ukuthi agcine engakwazi ukusebenza. Sesisungule uhlelo olubizwa ngama-high mask. Niyalibona i-light elapha ngaseklinikhi. Lona-ke li-high ephezulu u-phase 1 akhona naselokishini. Sifisa ukuwafaka iy'ndawo ey'ningi ngoba lona ukwazi ukushayisa
futhi awukwazi ukutshontsha intambo, awukwazi ukutshontsha. Uma ufuna ukutshontsha uyabona kufanele ugibele ukhaya ungalani ubheke phezulu. Futhi-ke angeke lize likhulu ngoba liphinde likhulu ngayo. So kodwa nje kuzoba impossible for kuwena kuzimalanga ontshontshayo ukuthi ukwazi ukutshontsha. Nawe ushayisana ukolimala imoto yakho. Iplan yethu enye, while we addressing ama-street lights, but sifuna ukuyifaka lento ngokwama-phases, iy'ndawo ey'ningi sizoyithagetha-ke iy'ndawo. Ngokuhamba kwesikhathi siyogcina sindawo ey'bayeni, eFathi, ePembeni, kwaHlabisa phezulu edolobheni. Sohamba siyikhethe iy'ndawo, sizovunyelwa imali kodwa siyokwenza ngokwama-phases. Ekugcineni sifisa ukusebenzisa lolu hlobo lwamalayithi ngoba lukhanyisa indawo ebanzi, abantu abaningi bayakhazeka. Nganihlelela nje ukuthi angazi ifuba zenze njani. Nganihlelela nje ukuthi lapha edolobheni lethu kuzokwakhiwa, ngake nganihlelela, kuzokwakhiwa imall. Le ndawo elapha phambi kwegaraji uTotal ebiyiwe. Imall izokwakhiwa lapho umubheka seklinikhi. Now kufanele ngabe iqalile imall ukwakhiwa kulo nyaka lo. Kodwa kubukeka sengathi sekuzoqaleka njokunyaka uqala. Isizathu sibanjwe u-Eskom ngalezi igcobo zakhe ey'lapha. Kufanele akhiphe zona-ke iy'gcobo bese-ke i-construction iyaqala. Ngakho-ke ziningi iy'tolo ey'lapha izoshintsha ukubukeka kwehlusuke ngoba kuzoba nalonke uhlobo ley'tolo ezey'ngubo ezokuthenga including nalolu sitoko lwayo. So nizokwazi ukusizakala siwumphakathi. Isakhiwo-ke sakhona uma ukuyiplan izoba ne-ground floor bese kuthi kwi-top floor ibe nama-offices ney'tolo zokudla, ama-restaurant. Lolo hlelo kulunga. Usuzokwazi-ke nawe ukukhipha umuntu wakho uyeke lokhu ekukhiphela lapha etafuleni. Uhlelo lwezindlu uhlelo lwezindlu la eMdletsheni sinamawadi abaliwe u-6, 7, 8, 9, 10. Izindlu yes notshela ngasemdletsheni sukhohliwe. Izindlu zala eMdletsheni ziwu-2,500. Yebo zincane ngiyavuma. Kodwa uphase 1 ukhona osowakhiwe, ukhona nje impela iy'ngane eseyitholakele kwezinye zezindlu. Ezinye zisazotholakala. Lezi zindlu u-2,500 ngoba zakhiwa in phases. Zakhiwa in phases of 3. Kudividwa u-300 ngey'godi zey'nduna. Bese-ke zihambe zakhiwa-ke zikwazi ukulekelela. Khona eseyiphelile iprojekthi iyaqhubeka. Into engingayicela abaholi bami zenduna umphakathi ukulekelela abantu bakithi ngoba asilingani thina ezweni. Imino yami njengoba imhlanu nje ukhona omude kunomunye akukhubazekile iyaphila impela. So nokuphila kwethu emhlabeni kunjalo la. Siyacela ukuba nisilekelele ukuba sibabheke abantu abadala, ogogo nomkhulu nezithandana nalaba vele njobe ngenza isibonelo ngempilo yabo. Siyayicela leyo nkonzo ey'nduneni kubaholi bomphakathi ukuthi singasheshe sibenzele laba umuntu esikhuluma ngabo esibona ngabo ukuthi impela isimo sabo ngathi singasheshisela. Siyayicela leyo
nganza kwethu bazabane enkonzweni kule nkonzo esinayo. Ngifuna ukudlula umasipala uBigford Hlabisa sine-budget, sengena kwi-budget. Sine-budget yethu engankulu nokho kumasipala esinawo, imali encane kabi le iyakulo nyaka lo esisebenza ngawo. U243,599,726 rand. Yabona ke mawukhuluma ngo-243 million uzwakala kuyimali enkulu uma kuwena wena, uma ngeyakho kuphela, noma uma uhluselana uzohluselana nomuntu wakho oyakho kuphela i-right. Kodwa uma umphakathi wonke waseBigford Hlabisa ivele kuyimali encane. Kule mali u-98 million uya kuma-salaries, u-11 million isibonelelo i-allowances yama-councillors. So bese kuthi imali ebhekelene nama-project akamiki kulo nyaka lo kade sino-30 million, 31, 32 million. Kulo nyaka esizoqala imali izokwehla kuzoba u-24 million. Ngenxa yokuthi kwakune-special project se-project yeNkosi Nkanyiso Sport Field, kwakunaleyo mali owaku-8 million. Ngakho-ke siyanxusa ukuba abantu bakithi basilekelele ngalento. Sinawo ama-project amaningi. Into ye-disaster ngiyanxusa ngaliza kwethu, ngiyayibona iy'khukhula, ngiyawubona umoya, ngiyayibona imililo, yonke leyo nto asiqaphele kakhulu nje sibheke lesi simo. Iy'khukhula sinayo imali ebhekelene nenhlekelele u-1.5 million, kodwa incane le mali ngoba sibhajethela into esingayazi ukuthi izofika kuphi, izofika nini. Ingxenye yale mali ukulungisa imishini ney'moto, ukuthenga iy'moto lezi ezezimo ey'phuthumayo. Yilezo zinto-ke ezinye zazo. Sinayo imali ewu-300,000 esiyibekele women ne-gender programs, abantu besifazane ney'nhlelo zabo, iy'ngane nabakhubazekile. Sinayo imali ewu-450,000. Kwa-youth sinayo imali ewu-1 million esiyibekile for ama-program anjengalawo. Ugesi sibeke 8.7 million esimele sinjengaleso. Akhona ama-programs afana nengoma, njengoba ku-December nje sizoba nayo ingoma. Ngonyaka ozayo sizoba nayo ama-programs athinta abantu abasha, in particular education nokunye nokunye. So lezo zinto-ke engithi asiyibuke noma angibikele ngazo. Ngiyafisa ukusho ukuthi umasipala waseBigford Hlabisa uyakweletwa, awuthi ngiphinde, uyakweletwa, ukweletwa abantu abahlala khona la. Imali eniyinkweleta yona u-65 million. Le mali sesakhipha into ethi uma umuntu ongikweletayo ezophumela obala ethi ngiyacela ukwepulela, siyampulela u-40%. Okungukuthi uma kungukuthi uyangikweleta u-100 rand, ngikuphulela u-40 rand bese ukhokha u-60 rand. Bese yebo umusezigaxo impela. Senzela ukuthi bese wena uthi come forward sizokwenza ama-arrangement nawe ukuthi ukhokha nini le mali. Lo shweleke siwukhiphe ngonyaka odlule, kwakungabo-June ngishona lo nyaka, ngisho unyaka odlule wey'mali. So unyaka wethu wey'mali uqala ngomhla ka-1 kuJulayi uyophela ngomhla ka-30 kuJuni.
siu-extendileke noshwele uyaphela nje maduzane end of December. So lisekhona ithuba lakho likashwele uma abantu behluleka, ikakhulukazi abantu abangikweletayo, imali yama-rates, imali yamabhizinisi, imali yama-farmers nabantu abasemapulazini, bonke labantu bangikweleta le mali. So siyacela kinina emakhaya anikangikweleti, kodwa ngiyeza ngoba uhlobo lwamasipala eSouth Africa, it's a wall-to-wall municipality. Uyabona labantu engithi bangikweleta nje ngokusebenzisa isiqeshana esincane esingaka, mhlawumbe singangaleliyona, bese ngikweleta ama-rates noma ngaphezudlwana. Kodwa wena unodeda ngendlala wendawo, unendawo yamasimu, indawo yokwakha, indawo yokukhaphela imfuyo. Yebo, yasekhaya lapha edolobheni ngiyabadayisela kuphinde ngikhokhe imali kubona, ngiqoqe inyanga nenyanga ngoba ngibanikeza ama-service okuklina, ugesi, imigwaqo nanalo kokokunye. Kodwa-ke ngelinye ilanga sizoyixoxa sifike nakunini ukuthi nani indaba, silungise le ndaba, kuyomele senze ini, senze njani. Angifuni ukukhuluma kakhulu ngigeqa amagula ngaze ngifice uSminoff la ezongixosha, kodwa ngiyafisa ukuthi abanye benu ngeke sisabonana. Ngakho-ke ngiyafisa ukunifisela ukuthi unyaka lo siyowuqala ka-2025 nonke lapha nibe nezibusiso nomndeni wenu. Futhi-ke niyiphathe kahle, nginikhumbuze ukuthi uJanuwari uyeza. Uma ufika uJanuwari ingane zifike esikoleni. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu aligcine, uNkulunkulu alibusise.